Igama ukwandile boy. Okay, bafitha kamera kwandile. Alright mntana. Sambi boy. Uka kahle. Njani? Njani? Uyaphila nami. Khuluma noba. Ngoba sinakho. Ngithe ngikhuluma noba ngisho ngisibona. Khuluma nosinakho. Hayi phasi usuqina. Ngubani ku passport? Boy uyangijaha kakhulu. Khuluma noba. Manje watatazela kube njani? Manje uyaqaqazela ngemfiniso. Ihle kahle. Phela usinika into engekho kahle. Njani? Ngiyaphila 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 nawe. Khuluma noba. Uziyanda. Sibongo. Akafoneka. Smash. Ngubani lalela? Oh my God! Wow! Okay. Kuhlehla kuyena bese nginazareth angikwasondela into enishisayo. You! That's a bar. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like us. Hey, yangwa. Aish!